La kuhlangene-ke namhlanje ngabe kuzokwenzakalani? Namhlanje sizobamba ikhempu ehlanganisa nje iy'ntombi kanye ney'nsizwa. Mina ngike ngezwa bekuthiwa ekuseni kuyobe kuthola izitifiketi. Izitifiketi uyithola kanjani? Isitifiketi siyavuka ekuseni, siyahamba siye emfuleni, siyageza, siyahlola. Isitifiketi-ke usithola uma usuhloliwe usunechashazi. Ngeke kuvele uneze isitifiketi ungahlolwanga. Imali. Manje uma kube kuthiwa-ke siyahamba-ke sengiyahamba ngiye emfuleni ngiyohlola. Lokho bekutholakala usukhona ngathi ntombi emiphi iminyakazo esiphiza uma yithathwayo ngaleso sikhathi. Xa ukuthi isinqumo esizothi sisuke siqhamuka konomehlo. Njengoba sowuhambile iminyaka oyihambile uyintombi uzimisela ukuhamba isikhathi esingakanani, ithini nje uhlelo lwakho ngobuntombi bakho indlela nje yakho ehambayo? Hayi, okuningi kakhulu Usisi nje fahla ngamabili amathathu kaMondisi. Mina nje eqaleni komuntombi ngangifisa ukuthi ngibe umuntu ophatha iy'ntombi leso sikhathi ngicathi futhi asikakafiki. Ukuthi nje ngelinye ilanga ngibe nje ngidume nje ngomntombi bami, ngaziwe nje yabo. Ngibe intombi ngize ngifinyelele esigabeni mhlawumbe sokuthi sengikhona into engihlangana naye sengiyashada.